Good morning, guys. I'm glad to get high for 5 minutes. About failing. Now, so I'm going to top down. I think that's okay. Ngasho ukuthi ngilalile namhlanje. Amehla amavukele la. Ingane namhlanje isithando sami. Ngizothi hi for 5 minutes. Sele 4 minutes manje. Ngiyakuyi-meeting ngo-7:30. Unjani guys? Unjani bathi the cab? Hello Andile Shozi. Naboka abantu bonginika 10k girlfriend. Lethani guys, lethani ngampela ngiyayidinga girlfriend lawo enziwa kithi. Nibe housewife. Ngiyala lento yokusebenza ngeke. Oh my god. Okay, 3 minutes left. Okay, into engifuna ukuyisho nje fast. Ukuthi niphathe kahle kulo December, don't drink and drive. Wadinga imoto, khona number yami kwi-bio. Yebo. Ngizoba live after meeting. Samuyilungisa manje. Oh, it's noma ngishela. La nginenkinga yokulahliseka. Sengivele ngishiye emsebenzini. Ngiyaxolisa mkhaya wami yazini. Yazi bese ngiwashe ngithi ngiletha kuwe. Ngabizwa wathiwa nayi imoto, thatha imoto. Nayo into emphazamisile. Ingashishwi lapha. Abantu bayathetha. Nawe uyathetha manje. Hey guys. Okay. Sanga la namhlanje. Ngizokhuluma nami azoyisa. Yebo. Unjani? La, ngasisho njalo. Seyazi leyo ngane phansi. Yes. Ngathi ngiqoqe wrong ngiyenze. Alright. Sungitshengise outfit sami namhlanje. Sikole kanje. Kanje. Sithi simanga bakithi. Uthi nje ngilunga kamnandi. Them shoes. Yeah, what's it, Mom? Ngathi ngiyashini.
Wamuhle. Uzosimela kuyi-housewife. Ngampela guys, bakithi mina ngideserve ukuba yi-housewife. Le nto yokusebenza nje. Sekwakuphasa kwi-meeting guys, papa yini? Wamuhle ntwana umuntu uzothola i-gifts. Ngiyayicela i-gifts guys, papa yini odinga imoto ngicathi isinamba yami kuyibhayi ngizoba live after meeting. Sure. Hey. Okay, mawuthi credit score yakho u603 ungangi-WhatsApp inamba yami kuyibhala. I-right kakhulu isarali yakho. Bye-bye, ngisaya kwi-meeting. What's the Porsche? What's up? What's up, Porsche? No,